shanga yona igama lenkosi malibonke. Sikuthola ezwini likaNkulunkulu. Okubalulekile ukuthi akube umuntu nomuntu as an individual azi ama rights akhe. Amen. Jesus. Mhlawumbe mangayibeka ngithi ama rights okundlalifa bakhe. Amen. Ngoba phela uma uyindlalifa kusho ukuthi vele awuhlupheki wena ngoba vele kunefa onjani onalo elisabelo sakho. Amen. It's up to you ukuthi yazi amalungelo akho, yazi ukuthi wena ubani, unani, uthandwa kangakanani, yonke leyo nto ukuthi wenziwe kanjani, yonke into yiyo okwakho ukuthi kwazi lokho. Amen. Amen. Okwakho futhi ukuthi yazi ukuthi ufinyelela kanjani emabhenki mhlawumbe noma la kubekwe khona ama treasures, imicebo yonke obekelwe yona. Amen. Ngoba akusukusuka omunye akuyele la kubekwe khona ingcebo. Kufanele wazi ukuthi ingcebo kababa, That's right. ingcebo kababa ngena kanjani kuyo. Amen. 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 Because it will delay us. But every day we'll come here. Sizotshela wena ngengcebo yakho. Hey, boss. Sizotshela wena ngamalungelo akho. Every day we come here and tell you ukuthi wena ubaluleke kangakanani. Amen. Hallelujah. Kahle lokho kuwumsebenzi wakho, nawe umsebenzi wakho ukuthi wazi ngawe. Amen. Amen. Because sila isikhona nje as a church njengebandla in this delay esikuyona. It's because silitshelwe izinto esithi masifika la enkonzweni ngaba sisakhuluma nangazo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba wonke umuntu ufundile ukuthi kufanele ukuthi awazi amalungelo akhe ngokuthi ayezwini likabani likaNkulunkulu le elisibuko libambulele ukuthi yena ubani. Hey, boss. Amen. Amen. So le tendency ke sinayo lokungafuna ukuzazela amalungelo ethu nama rights wethu nokuzazela ukuthi siphiwe kangakanani yini esinayo, amapha amandla esinawo. Amen bazalwane. Amen. You see that we are living here in the country of South Africa. There are people who do not know their rights. Abawazi amalungelo abo. Yeah. So as bengawazi amalungelo abo, they are being abused day after day. Usumosu by abuse. But abuse over you don't know your rights. Amen. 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 Kukhona nama workers rights angithi. Amen. Uma umsebenzi ungawazi amalungelo akho, emsebenzini uzoxhashazwa. Emsebenzini uzogitshelwa kuhanjwe phezulu kwakho, and akekho umuntu ufanele wazi amalungelo akho ukwazi ukumela indaba yakho. Amen. Amen. Kumsebenzi wakho. Awuzulinda njalo shop steward ukuthi lokho izokutshela ngamalungelo akho ngoba nayo ingagcina nawe sidlala ngawo ngoba uyabona ukuthi awazi lutho ngamalungelo akho. Amen. Now ngithini mangisho kanje? Ngisho indaba yokuthi lalamba bazalwane, ngisho indaba yokuthi njengebandla likaNkulunkulu sikwijini, sikuphi bazalwane? Sisohambweni. Lokhu hambo eluhanjwayo, amen bazalwane, line destination. Lokhu hambo lunani? Lune destination. But into buhlungu sihambe ngazuthi hayi uthakade into engapheli sohamba nje kuze kube yiko lokho. Asazi ukuthi sine destination kuna la kufanele ukuthi sifike khona. Yeah. La sibizwe lapha njengebandla. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uhambo lwethu njengebandla. But asizukufika lapho because even imfundiso zethu intumayelo zethu zimazigida ndawonye. Azisisi la kufanele ngabe amaZulu abhekile ukuthi siyofika ku destination. uJesu ubhekile ukuthi siyofika ku destination. Ubhekile ukuthi sizofika kwizinga asifuna sibe sikulo njengebandla. Sizofika njani? Hey, boss. Sizofika njani singafundiswa? Singaqeqeshwa sakhiwe ngendlela yokuthi sibe ne-understanding nokuqonda. Amen bazalwane. Amen. Mhlawumbe let me say this. Amen. Hallelujah. Amen. La emhlabeni kaNkulunkulu masibuya ngokwezokukholwa. Amen. Endabeni zokukholwa. Amen. Kunezinto
zake zimenyezelwe before futhi zizokwenzeka. Amen. Kodwa zamenyezelwa ngendlela eziningi ehlukeneyo zimenyezelwe. Very special masibuye ezwini kaNkulunkulu. Kumenyezela indaba enkulu beyimenyezelwa, bekumenyezelwa indaba yokuza kukaJesu. Amen. Yokuza kukaJesu emhlabeni. Wahamba yafika la ikonsela khona wazalwa wabakhona. Amen. Hallelujah. Wahamba naye nabantu ezama abantu baprovela ukuthi yena uthunywa uNkulunkulu, yena njengoba ethunywa uNkulunkulu akukho angakwazi ukwenza. Amen. Hallelujah. Abantu base bafocusa kuye ukuthi cha angaba yithemba lethu impela ngoba ayikho into engahlula la khona yena kune blessing, la khona yena kune breakthrough, la khona yena kunokuphila, la khona yena kunokutholakala yonke into la izinto ziyagcwaliseka. Amen. Kodwa bathi hamba nabo babuya abajikela abashintshela abathethisi. Noma nithi mina nina ngoba kahle yena was here uvezela bona ukuthi awukho umahluko phakathi kwakhe nabo. Ngisho abantu abephila nabo ngaleso sikhathi. There is no difference. Amen. Ubephila ubenza konke lokhu just to demonstrate uvezela bona ukuthi njengomuntu lesicala uthiwa umuntu sikahle amandla aso konke esiyikho. Amen bazalwane. Lokho ayikho naye umuntu noma imuphi uyikho. Bezoletha ilight, bezoletha ukukhanya ukuthi kukhanye kuwo wonke umuntu nezibazalwane ukuthi ubani yena. What can he do? Amen bazalwane. He can change things. He can change situations. Amen bazalwane. He can create things. Amen. Amen. He can speak kwenzeke izinto. Amen. Bafocus on what yabuku Jesu uyazi lento engizoyenza bayangidina labantu ngoba lento ngiyenzela ukuthi bona bafunde kimi but manje bahamba bepraisana nami praisana. Yakhumbula ngelanga uyahamba babona umkhiwane. Babona umkhiwane unjani? Uthembile ukuthi uzothola isithelo kuwo. Mayefika kumkhiwane akho sithelo. Amen. Lithi wawuqalekisa, wayeqeda ukuqalekisa wakhuluma amazwi. Akakubona ngathi akwenzekanga lutho nezibazalwane. Kanti lamazwi wakhulumile asebenzile awenzile lo msebenzi athe awenzeke kuwo umkhiwane. Bahamba kodwa mabehamba sebebuya akasawunaka umkhiwane. Kunaba yilabo abamzwile khuluma kumkhiwane ukuthi Nkosibheka umuntu okhuluma kuwo uqalekisela siqalekisekile kusuka empandeni kuya phezulu. Amen. Yilapho bese khona intukuthelo athoza ngokuthelo ukuthi ngishilo ukuthi nina nani ngayenza umsebenzi omkhulu kunale mina njani engiyenzayo. Amen. Hallelujah. Noma ngabe exactly ukuthi waphendula but amazwi ayiphendula ayinikeza leyo mpendulo ngathi kwakumdina ukuthi nani ningathi le ntaba wentaba ngokuleka uphonsekelana kusebenza njani kuzokwenzeka. Amen. So lasikhuluma ngoJesu okhulunywe ngaye before abe khona. Zonke izinto ezikhulunywe ngaye wenze sure ukuthi whatever it has been said about him it must come to pass. Wenze sure ukuthi zonke into ekhulunywe ngaye akathe sesela emhlabeni ipruveke ngoba vele ayikwazi ukwenzeka ngokuzeleko. Amen bazalwane. Amen. But yena unendaba anayo njengoba yena efundisa thina uyazi ukuthi laba bantu laba ngabo uNkulunkulu uzoqala ngabo isizwe sisha, uzoqala ngabo ibandla, uzoqala ngabo eSatan board umzimba othize. Amen bazalwane. Uyoqala ngabo umzimba. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Uzoqala ngabo umzimba. Yeah. Lo mzimba azowenza lesizwe azosiletha emhlabeni. Le bandla azoliletha lo mhlambi azowubuthela ndawonye. Amen bazalwane. Okuyibandla. Amen bazalwane. Hallelujah. Yiyo awuzele yena unozala noma yena uyimbewu yokuthi lokho okugcwele okuphelele. Amen bazalwane. Ngoba ibandla
ligcwalisa liphelelisa konke. Amen bazalwane. iBhayibheli mawufunda kwenye indawo lize lithi isho ibandla liyikugcwala kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. ibandla yilona elikwazi ukuveza ukuphelela kaNkulunkulu. Yeah. Amen. Amen. That's right. Hallelujah. So uyaqala ubona manje ukuthi lento inkulu kangakanani. Amen. Hallelujah. Amen. Uyaqala ubona manje ukuthi lento inkulu kangakanani. But now the problem is ukuthi ibandla lona ali-understand. Amen. Nabaliholayo bayalihola but abazi kahle hle ukuthi kufanele balifikise phi. Ngoba kunala kufanele balifikise khona. Base balifikisile lento ekhulunywe ngalo. Amen bazalwane. Ekhulunywe ukuthi uNkulunkulu asazi umfuna egeni somthola endlini yakhe. Somthola kulo ibandla, somthola ebandleni, somthola uNkulunkulu ekhona kulesi sizwe esingcwele, the generation of Jesus Christ. Amen. uNkulunkulu akasasikhonza ukugcina, akasizifuna ukugcina ezibazalwane. Ngoba ibandla selifinyelele la kufanele lakhiwe lifinyelele khona. Amen. Hallelujah. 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 Ela bazalwane. Lethe ngifundisayo ngifundise nje. Amen. Ibandla lini? Amen. Ibandla linjani? Linye. Yes. Noma kusemelika lilinye naleli la likhonzela namanje.